in the arena of life, not called to be average. Mfethu lana ngifuna sibuke i-story mfethu esinamandla kakhulu. uDonald Trump before abe upresident ube usomabhizinisi osezingeni eliphezulu. Erana amabhizinisi amabhillion yabo lento le. And mfethu ngathi ngifunda incwadi yakhe ngelinye ilanga waveza lesi story esesidumile manje ukuthi wake wangena esikweletini sika $1 billion. $1 billion. Uthe mfethu ehleli kwelinye lamahhotela akhe ehlele indodakazi yakhe wayiqhweba wathi indodakazi uyambona lo muntu lapha emgwaqeni ocelayo you know bambiza ngephara noma isibotho wathi uyambona lo muntu njengoba ecela lo muntu indodakazi uyisigwili kunami yabo njengoba mina nginesikweletu sika $1 billion kusho ukuthi lo muntu una $1 billion more than me you know. And Vuma mfethu I think that thing is very interesting and it's very deep as well ukuthi mfethu kuyenzeka ube gifted ube equipped but arena when you are in the arena of life usenkundleni mfethu izinto zikushubela you wish you could be average ubuka ngaphandle mfethu ubona abantu mhlawumbe abangenzi lutho ngeimpilo zabo ufisa ngazuthi yaza wish I could be like that person you know because buka manje inkinga sengene kuso yabo khona umuntu ongilalele njengamanje business alrun alenzi kahle you know and somehow you unalonto kwena ukuthi yaza wish I had not started this business you know uthi umubuka abantu abangenzi lutho ngempilo noma bahlele isihlahla ngaphansi kwesihlahla besemthunzini ufilo ngazuthi yaza ukuthini buka ngiselangeni la ngiqopana netiyela ngiyasebenza I wish I could be those guys you know. People who are in the arena of life Vuma mfethu are gifted and equipped but challenges mfethu of life abenza babe nokuyingabaza mfethu ukhona mfethu umuntu ukore i-own goal manje mfethu yabo iyavungama inkundla lana mfethu they want to destroy you and you are thinking I wish I was sitting in the stands ngiphethe juice no popcorn ngiyabukela you are now wishing to be average because in the arena of life ziyakhala mfethu in the arena of life khona ukuyingabaza ngoba inkinga neingqinamba ozohlangabezana nazo uma kuukuthi ulandela i-calling yakho noma khona into ofuna ukuyenza kuzokwenza mfethu ugcine usufuna ukuyingabaza mfethu Vuma sengizoconclude mfethu ngiyakhumbula ngisase tertiary kwakuthi ngibambile i-course mfethu and ngifuna ukugqugquzela umuntu osafunda lento mikubambile i-course ufeel ngathi uyisidomo umuthi uyagoduka ngakini kuphela isemester mfethu ufica amajita ezihlalela kuma tuck shops noma ezihlalela estradini ezibukela izimoto ube nalonto ukuthi yazi abajita ukuba yazi ukuthi ngisidomu kanjani I wish I could sit like them ngibuka ama movie njengabo but I'm in the arena of life la ngibambene ne-course mfethu ngibhalile exam mfethu I'm not sure whether ngizobizwa kuthiwa unomlenze noma ufailile noma buyela back uzophinda you know in the arena of life you end up wishing to be average uma unganakile because you know in the arena of life kuyashisa you are in the arena of life because you are gifted and equipped but do not let the spirit okuba average sikuoccupaye ngoba in the arena of life uvuma umesakaza esakaza kamnandi there are certain things ezizokwenzeka bonela abasakazi mfethu kuyenzeka kuba umsakaza ubest ukhulume one statement esokufaka inkingeni ubhalwe emaphepheni in the arena of life ziyenzeka but have it in the heart ukuthi you are equipped and gifted to serve in the arena of life do not wish to be average God is love. Do not wish